ukuthi iyabala yini lona yami nakho manje kuhleni sorry excuse. Baphile sebephila abantu, yebo nayo-ke ilona wabona ithengile mhla ka-21 bandla namhlanje Sunday 21 December. Wabona ubuye wothenga uwalkie-talkie wakhe naleli thina lisalanga bandla uzoba uthandani uMadesi nobethenga nje kanje nakho lana wabona ukuthi ayikhiphe nalezi zinto. Uthandani njengoba esalithenga nje leli thina azikho bandla izinto ey'nukayo kuyena. Awunukosisa umlomo wakhe uMadesi thenga lelona manje nalosukela ababona baselona abakaselati lana. Ubona ungangixaka uma ukuthi awugcwele kanjeni indaba ungabi full, kodwa-ke soke sizo uzoba nayo iNorox uyithengile uMadesi. Siseze iliphini mhla ka-21 Sunday 21 December. Nazi lezi zinto uzoba nakho abona kuthenge iNorox nayo ikhona. Kuzoba ushukela, kuzoba isobho nanethini nanye lo ne-rainbow. Kuzoba-ke size iliphini, hhayi lesivele sekhadi eceleni. Isikhathi nakho-ke mhla ka-21 bandla 21 December Sunday 21 December siyasondela kuChristmas bandla. Ubona isikhathi bekubani 26 second 4 minutes after 8. Kuzoba nakho saqala phezulu bandla. Buye ifithize phela nayi rainbow walkie-talkie 1 kg 14.99 njengenjwayelo na walkie-talkie. Kuzoba selati sugar 500 gram white nawo selati bandla. Ubani wona 13.99 nawo selati 13.99 ilo shukela. Sadlula sathi check value baked beans 41 gram 9.99 naleli thini bandla. Bayibheke ne-expiry date yakhona. Expiry date manufacture ngo-October manufacture ngo-October mhla ka-10 October 2025 uzo expire mhla ka-10 October 2028. 3 years kodwa la ku-Pick n Pay ike libo 5 years. Kuzoba iNorox packet soap 500 gram chakalaka 6.99 nari leli soap chakalaka. Kuzoba imana cubes 6 i-chicken 5.99 mana cubes. Ungakhohlwa-ke lela soap ayelithengile uMadesi lisekhona. Kuzoba ubisi nalo lithengile lisekhona noshukela usuyaphela lo yashukela, kodwa nalo ubiselela ngasekupheleni wenzela ukuthi ama-Tiblex asalabo emaningi wona uzobe seqedela ngalolo. Kofika nje uChristmas eyiphuzela itiye lakhe. Yabona hhayi-ke thenge kanjena amadresi size kwi-date lezi zinto zibe u-51.55 bese kuzoba beku-25 second 4 minutes after 8 mhla ka-21 yabona 21 December 2025. Hhayi baphile sebephila-ke abantu. uMadesi hhayi bandla usayincenga lempilo yakhe usayincenga. Hhayi bandla ulindileke uMadesi nje weshilo nje asezoshuthi imoto yakhe vele uzothatha labantu basedrobheni uyofika laba abashuthayo laba amathaweni. Ya usezoshutha ibona-ke uma esethaweni eyothenga imoto nje uzobe ehamba nalabo bamshuthe. Uzothenga nje imoto ngicathi ingena mhla ka-30 or 31 le mali. Mhla ka-30 or 31 uzokwazi same day nje uyothenga imoto athi elungisa iy'ncwadi nje zakhe uMadesi nokwesithuthuthu ufuna akwenze futhi iy'ncwadi zokushayela enze nokwesithuthuthu futhi ufuna vele enze u-code 14 uMadesi ufuna vele enze u-code 14 bese enza nokwesithuthuthu. Yabona ngoba phela sisakhula ngiyogcina ngiyikhehla mhlawumbe mase ngiyikhehla kuyowenzeka mhlawumbe senginenkinga. Uma ngingaba nenkinga nje ngingawashayela ama-truck. Wabona ngingakufuna ngivele ngene code 14 nakho kilona uwalkie-talkie sesiyidate. Hhayi-ke baphile sebephila abantu. Hhayi-ke lo waseyabila namanzi ukuthi achuthe ley'nyawo zakhe uMadesi. Wabona sezochutha ley'nyawo zakhe bese yapheka kamnandi. Yabona-ke uMadesi kuseka-13 kulo December seka-13 uyile mhla ka-21 namhlanje waya mhla ka-19 Friday waphinde waya izolo mhla ka-20 izolo. Angithiwa weseyeka 11 usho ukuthi uye waya mhla ka-19 kwawukwesi-12
waya futhi izolo kwawesi-13 seka-13 kulo Disemba sokusibona uDisemba uphele kangaki ukuthi uMaDesi achuthe la aqede athi esepheka njena uzovela naye abone ukuthi ukuthi waphekeni bandla avele nje ukuthi uyibhuthununu kanjani uzovela uzobona mhlawumbe uzongena live namhlanje uzobona nje uMaDesi mhlawumbe uzongena live. Okay, baphile sebephila abantu mhla ka-21 Disemba sisondele kuKhisimusi. Hayi izolunga imali zakhe bantu uMaDesi nje ubeshoko nje uzothenga imoto eshutha uzoshutha nje laba lona laba bami emgaqweni wahamba beshutha uzobeshaya nje ividiyo kamnandi. Hayi baphile sebephila abantu sisazobonana izongena imali showcase izongena le mali yabo nje bethenga kanje uMaDesi iyavela le mali yakhe iluku i-eda kuzona lezi zinto phela yona isa-process hayi njengoba i-processa labo 10 days yenzela lokho ukuthi mayingena phela leya se-FNB into yenze ukuthi izingihluphe kanjalo yayingena semthami yona yabona ingadluli kubona beyilontonja ingadluli kubona athi sadlula kubona basayibheka ngesikhathi singena akukho ukuthi bangihluphe akukho ukuthi bangihluphe mina sengadijiswa basebhenki benzeni mangiya ngaphakathi mhlawumbe bayicupha ukuthini kube khona ehambayo kodwa nje hayi njengoba le process kanje ayihluphiki angisadlula kubona laba ba-check-ayo ukuthi ingena kanjani izothi sivela ayikho into ezongihlupha ngikhululekile la 7B phela ingena semthami njengoba yayingihlupha kanjalo njengoba nje bavele ingena semthami ayidluli kubona we-understand lonto lena-ke idlula kubona akekho umuntu nje ozokhononda wabona izothi zingena hayi uzohamba kuyothenga imoto nje cathi before new year yango-new year njengoba kodwa phela funa ayibeke kumuntu esakha la kubo uMaDesi kodwa lo muntu azoyibeka kuyena amfonele mehamba somewhere athi woza nemoto yami yabona athi noma ngigibele ngekhona angazi mhlawumbe ngathi ngifike ngizothatha okhiye ufuna okhiye bahlale kumina baleyo moto ngoba imoto yami okhiye bahlale kumina kodwa ngiyibeke lapho mangihamba nje ngenza iplan ukuthi ubani mhlawumbe uzoletha okhiye noma mina ngihambe ngekhumbi noma ngibize futhi ngoba imali yothi idatha mhlawumbe ngibize u-Uber noma uBolt ngithi hayi abangise somewhere emotweni yami bese ngiyalo kodwa ngizoyilungisa nje incwadi ngilungisa incwadi futhi ngithi ngoba kufanele ngibiye ngama-blocks la ngihlala khona ngakhe ne-garage angithi lokho kodwa same day ingena imali ngithenga imoto ngaleyo langa ba-understand abantu ngithenga imoto ngaleyo langa bese ngiyibeka kumuntu ngithi ngisalungisa la ekhaya imoto isikhona. Hayi-ke baphile sebephila abantu sobonana usazovela uMaDesi uthi waphekeni mesepheka la uthi nje athuthe le nyawo alunge usazovela mhla ka-21 Disemba abaphile sebephila abantu so right yebo kusewona bandla kusewona umhla ka-21 kusewona umhla ka-21 Sunday 21 nanguMaDesi akakavele hayi bandla hayi uyibhuthunonywana uMaDesi abanje nje ubeshoka hayi izolunga bandla into zami ngisalinde nje le mali ukuthi ibe clear kwi-account yami bese ngibuya nemoto-ke bandla uMaDesi sezoba right uzolungisa nje even edongweni yabona even udongo uzobekwa ama-tiles njengesihluku ngaphezulu singboard ama-tiles konke udongweni naphansi nangaphandle nizoyishaya nje ibe yinhle indlu yakho uMaDesi uzobe sebiye ngama-blocks into yokuqala ukubiya ngama-blocks hayi emva kwalapho-ke kodwa imoto ngizobe seyithengile into yokuqala nje ngokubuya nemoto nje napha no-Haval ngizobona ngithenga yiphi othi i-Haval lena le entsha ngizobona nje ngithenga yiphi imoto esile khona ngizokwazi ukuthi noma ngiyothenga izinto ngilayishe kuyona afuna ngithenge nje uHaval noma iNavara noma iNissan Navara yabona ngizobona ukuze noma ngiyothenga nami ngilayishe emotweni yami ngizobuya nanto yokuqala nje sengingayinhlanhla phela ingena kuleli sonto esoliqala kodwa nje mina ngi-expect-e mhla ka-30 noma 31 Disemba sobona-ke kodwa nabi vele izinto zami lezi engiyoyithenga nayo ngiyayibona le mali ngijabulani abalandeli bami-ke hayi bakhululeke ngizobafakela ku-instant money le yase-Standard Bank ngizobafakela instant money nalabo abalayikhayo futhi abalayikhayo bazothola futhi ngizokhuluma nabo kodwa umuntu phela ngeke ngimforce ngimbuza ukuthi uyayifuna imali ngiqale ngikhulume naye nje wonke umuntu ongilandelayo ayifuna imali ngibona ngifakele instant money noma ngiyisende noma usend cash le yase-apps noma ngifakele ngo-Capitec uma unenamba yase-Capitec uzongitshela nje umuntu ukuthi uyifuna ngayiphi indlela yabona abalandeli bami nolabo abalayikhayo futhi ngibabuza right ukuthi ayifuna imali ngoba ayizothi idada izothi itata mkhuzi manje la kumina ayizothi idada hayi yabona nje makuqala ilona
maqala nozayo futhi khona futhi ngolona nje ngo-March, April khona ezinye futhi efuna zingene, yabona. Hhayi uMadesi zalunga into zakhe ekugcineni, yabona nje umbona-ke vela kanjena uMadesi suka kudala mina ngisesikoleni, yabona e-high school kwakuwumuntu ufuna abe nayo imali, wabona. Zilungile-ke nje into zami bandla, hawu sizolontunja ngoba ngaze kwaze kwashiwo ngitshelwa ngayo i-T_V ukuthi ngiyafuna ukuvela e-T_V, ngathi mina ngeke angithandi ukuvela e-T_V, ngcono ngibe ngemuva e-T_V, wabona, kulaba abangaveli, wabona. Ilokho nje ngazicelela mina lokho, angithi laba abangaveli e-T_V ngemuva. Okay, hhayi baphile sebephila-ke abantu, kodwa vele-ke ngizokulungisa konke lokho, ngibe ne-studio, ngibe nelona, ngizoba nazo iy'tudio i-Radio F_M ngibe nayo ethi mina, yabona nje. Ngizobakhuphula abafana abancane bacule, yabona ngibalo bapromothe, wabona. Hhayi-ke uMatersi-ke bandla njengoba eshilo ukuthi ka-13 bandla kulo Disemba uyile mhla ka-19 Friday, waya futhi mhla ka-20 izolo Saturday, sekuseka-13 kulo Disemba, yabona. Futhi akakazeka ka-13, kusho ukuthi hhayi futhi ngiyabona kuphuma usisi, kuyakhomba lokho ukuthi sekuzophela unyaka, phuma wonke usisi ufuna ngingene nje enyakeni omusha ngoba kukona ukudla. Hhayi phela ngiyazizwa ukuthi angidli ngaleyo ndlela, phuma usisi bandla walo nyaka. So we looking forward to be even a better new year. Yeah, looking forward to even a better new year. Okay, hhayi baphinde sebephila abantu bandla. Uzobona uMadesi ungena nelive ngoba kuningi phela ufuna akwenze naye, bona nje bayilelo nto nje afuna abuye lona, uzobona ungena nini live bandla. Nawu seyibekile le nto zakhe savela uMadesi, yabona sebekile nale rice bandla, nazi inyawo ngangalana ngibasho ukuthi senesupuleti, yabona nazi nenyawo sezaqala abantu ukucapha. Okay, hhayi vele uqale ngazo phela i-rice engakalibeki. Hhayi-ke hhayi baphile sebephila, hhayi bakhululeka abantu. Wosiza abantu uMadesi, akanayo inkinga nje. Ugogo wami angifundisa lokho ukuthi ngiphile, yabona. So nje le genge-ke nje le engcolile ngiyabazi phela abanye abantu abalo bakhuluma nangakho ukuthakatha imali. Hhayi genge nje enye nje engcolile ngizobanika imali, akekho umuntu onginika imali sengamthengela izinto ay'funayo futhi ngibagade. Mina umuntu ocela kumina ngeke acele ilanga lonke, ngizothi ngikunikile ngikuthengelile nje lezi zinto, ngincane phela umthengele mhlawumbe zobani noma ezo-200, uyobe esacelelani-ke lowo muntu ongenza isilima. Ngabahlukumeza ngalokho-ke mina. Umuntu nje ungacela kumina uthengele into ayifunayo ahambe kubo, hambe uyolo hlala khona, ungabe usaqhubeka acele. Ile nto-ke futhi engingabashayela yona, kube ngathi ngiyabahlukumeza ukuthi usacelelani, angithi kuthengele izinto ey'kanje sacelelani. Ya yabona-ke ilokho ngusizo kanjalo-ke mina. Hhayi phela hhayi ukuthi ngiyohlezi nje nginika abantu, kuyokwenzeka umuntu ngithi heyi imali ayikho, wabona. Kodwa khona nje engiyozama ukuthi ngingasiza abangihloniphayo, ukuthi phela bayahlonipha bandla, yabona. Khona engibona ukuthi indlela angihlonipha ngayo ngamthengela, wabona. Khona obabonayo ukuthi akuthengela lokhu ngiyokuhlonipha, kodwa ngimtshele hhayi-ke indaba ukuthi uzoloku ucela lizokuhlonipha, kungabi umsebenzi wabo. Chaza lokho kungabi umsebenzi womuntu ukuthi acele. Hhayi baphile sebephila abantu, sobonana. Uzobona ungena nini live uMadesi. So kodwa ngizo-update-a kahle abantu uma singenile imali sengiyothenga imoto, ngoba sengiwafaka amavidiyo ukuthi nakho ngiyothenga imoto bandla. Hawu nala ngilungisa le khaya futhi kufuna kufike bona futhi thathe bona laba bantu abashutha ethawini ukuthi bazoshutha, wabona. Ngilonto nje kuvele kahle ngakha nje la ekhaya, wabona. Hhayi-ke sazobonana baphile sebephila abantu. So right. Yebo kusekuwona bandla umhla ka-21, wabona usephakile uMadesi, wabona uqeda ungakanani, usephakile uMadesi bandla. Angithi ufake isobho mazambane akasenawo, nakho uzamile-ke ukuwatshala futhi nalawaya lawa ewatholile, khona amanye bese eqala ukuthamba wawatshala nawo futhi uzokhula kancane bawakhiphe, yabona. Njengoba usho bayabheda la bantu, kodwa njengoba sengizobiya sebangcono, ngizobiya kahle ngama-blog ngifake namakhamera la ngihlala khona. Okay, baphile sebephila abantu. Vele ngizothenga ne-flat ethawini, ngifuna ngibe ne-flat futhi. Angithi ngalana ngizobe ngizowenza imisebenzi, ngizodinga inkomo, ya ngiyayidinga indawo engala, kodwa ngizothenga ne-flat. Okay, baphile sebephila abantu. So right, akakazi uMadesi, akazi noma uzodla live yini. Okay, so right, kodwa hhayi ukuthi kuyashisa, ngiyashisela kancane ukudla live ngobani funa ngiqine. Okay, so right, mhla ka-21 Disemba. Soke sibone amathemba awalahlwa, mhlampe kusasa nje uMsombuluko ngenzeka uDerek avuke iy'nto zakhe zi-right.
kukabili, kodwa nje iyophela le nyanga lena mhla wo-30 nje 31 iyobe ingenile imali yakho uDerek. Okay, so right.